Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane ezisithembu kanye nothando nesithembu siyaxoxa izinto ezenzeka kwi-TV show Love Scorn. Utirelo guys unento yokuthi umpumelelo akamphathanga kahle. Ilokho kwenzeka ku-season 3, right? So ku-season 3 uTirelo akekho mnandi ngaphakathi. Mayengekho mnandi ngaphakathi ufuna nabanye befile lento ayifilayo, because uma i-boyfriend yakhe baby daddy umphethe kahle, asikho isidingo sokuthi a-offendwe izinto ezikhulunywa ngabanye, even if kuwukuthi baqamba amanga, because yena unjani uhappy ngaphakathi and yena nomuntu wakhe bayazazi ukuthi bamkuphi. Kodwa-ke ngoba kushoda iqiniso kuye neqiniso lokuthi umephi nomuntu wakhe, yingakho ezozama ngazo zonke indlela ukuprovoka u-Amahle. Ngoba manje uma u-Amahle ethi wangishela isikhathi esingaphezu kwezinyanga, months, akaphenduleli yena ukuthi afile kanjani, kodwa yena ufila ngale ndlela afila ngayo, because kuye lento iregister ukuthi mina shuthi ngamqoma after 3 days. Lento isho ukuthini ngami, uzijaja yena. Ekuzijajeni kwakhe-ke yingakho eseqala ebe nezimpendulo zokuthi uSibindi phela akalandelani emuva, uSibindi angeke aze akushele ngaphezu ka-3 days. Angithi phela lento iconfirm ukuthi shuthi kuye kwenzeke kanjalo, and uSibindi ongalandelani emuva shuthi kuye wenze kanjalo, uSibindi akamlandeli emuva. Kodwa iyahlebisa-ke guys, uma uSibindi engancengani, u4 years ufike kanjani uTirelo kuwona, uyena oncengayo? Asikho-ke lapho. Ngifuna ukuyenza ibe short lento. Guys, sizoqhubeka nokureviewa i-TV show la ku-social media ukuthi kwenzakalani. Umpumelelo uposta isithombe kuno Amahle noTirelo. U-social media lo la kunesithombe khona. So isithombe se-social media, thina esithanda ukuthi siqhubeke ne-chaos ne-drama ya-TV show, asisiphazamisi and asisi-offend futhi. Sizozama ukuthi senze ngaleyo ndlela, because sekukhona abathi uSibindi nangiveza u-Amahle noTirelo yinini enigameni endabeni zabantu, waze nalayeka nenzekile. No, asiqali manje ukubuka i-TV. Yazi ukuthi i-TV siyiqale noma phela sike sakhanyisa amakhandlela ngezikhathi zo-backstage. Abakhumbula backstage? And ukulandela i-TV show usuke ubuka ukuthi kuhanjwa kiwaphi. Thina-ke esenza ama-reviews, i-location yethu ikulapha kuMzansi Magic. Sunday ngo-7 i-drama. Sibona udade o-desperate. Why simtshela ukuthi u-desperate manje? Because ku-season 2 ubengekho desperate. Ku-season 2 ube-faker le life ehlukile beyikhona ngempela. Yingakho sizothi hawu manje guys, uTirelo khona ngiya-understanda ngale ndlela i-TV show esikhombisa ngayo uTirelo, ngoba manje kungathi uvezwa ngenye indlela. Le TV show indlela ebuye ngayo manje im-exposa ngenye indlela, ngoba manje ukuba unhappy kwakhe yikho kumenza ukuthi ahleke for over 2 minutes. Ehleke ukuthi nje umpumelelo ngiyazi ukuthi akancengi, umpumelelo ungitshela everything. Sibukisise ukuthi hayibo, yazi ubungeke uzobe nohleko olunje, kube uculisekile unelisekile ngalo mfana, yini ube desperate, uyabo. I-TV show ke leyo. E-social media enye indawo. Thina-ke esibuka i-TV show asinankinga. Inkinga ikuphi? Ikulozo ukuthi nenzeka izilima, because uwena offendekayo, yabo mehluko. Ngoba mawe guys, aloko ngicela ukuthi lento ukuthi awubona umehluko, kune-sound yomunye ubaba, angazi lo baba uSangomanyanga, ogcoba into ebusweni,
manje mayigcoba lento ebusweni uthi umuthi wakhe uyasebenza mase uyawubona umehluko. Isilobe ingihlele ekhanda-ke lento ayiphumi ukuthi iyangihlekisa. Njalo mangikhuluma sengizolobe ngithi uyawubona umehluko, ngiyaxolisa ngese ngiyichaze leyo nto. Umehluko-ke uphi Sithando ukuthi ubani ofendekile? Uwena. Ngoba wena ufuna iproof yokuthi bathandana ngempela yini because ifave yakho iyago. Kanti thina sikho lapho, thina sisalandela i-TV show and i-TV show izosenza ukuthi asikhulume ngale ndlela abayishuthe ngayo. Lapho kuThando Nesithembu bayibambile lento. kuThando Nesithembu akaze mhlambe kusuke sekushube ngempela la abavela khona bezosichazela ukuthi no uMangwabe akadivosile. Kodwa ngoba kuThando Nesithembu from season 3 or 4 kuya 8 uMangwabe indaba yakhe ihamba ne-divorce, silobo sikhulume ngayo i-divorce. Kungaze kuvela uMangwabe sizovela ku live video ethi eyazi sengikhathele. Angithi bayazi ukuthi yinto abayidlalile ku-TV or yinto abayivezile ku-TV. Yinto efanayo-ke nakuTirelo nakamahle. Into embi ileyo kuba bias. Mhlawumbe kuba bias ngizothini? If uzofika ukuthi ngiyamthanda uAmahle or ngiyathanda indlela uAmahle enza ngakho, masuthi lokho kuTirelo, uyabo? Akusekho-ke mnandi ngoba sixoxa ngento abayenzile. Angabi ukuba bias kwakho musu kufike uthi uTirelo isilima, uyabo? Mase lo omunye usukhuluma kahle ngaye, ileyo-ke inkinga. Ngoba ngesikhathi uthi wena ubani isilima, mina ngizokukhombisa ukuthi why singasho kubona bobabili ukuthi nalo isilima. Uma futhi uthi lokhu kuAmahle, nami ngizokukhombisa ukuthi yindaba sizothi lokhu uTirelo, uyabo? Kodwa masilandele i-TV show musa ukukhathazeka ngoba ishuthelwe thina. Musa ukuzixakekisa ngoba ishuthelwe thina. Yithi esibuka le case esikhulume ngayo. Uma kodwa usuzofika ukuthi ubani uSmart, ila sengizongena khona ngiprove ukuthi uSmart usho ini kusadliwa prep lapha. Usho ukuthi abantu abazobanga izifo zocansi khona umbone engcono kunomunye. Unalo iqiniso ezumuntu omdala awusayithanda leyo, angithi leyo siyihash awuyithanda. Kodwa masikhuluma nge-TV show ufuna ukuzoba yi-fan base, ufuna ukuzoba yi-fan. Hayi, bese ngizoyi-addressa lento. Enye into-ke angibhimbi mangikhuluma kulezi zinsuku, angazi ukuthi kwenzakalani. Angazi ukuthi kwenzakalani ngami guys. Khona amaphilisi ebengiwasebenzisa ukuthi ngibe right yabo emgowini. Namanye amaphilisi kadokotela manje yangilalisa i-system yami wrong. Ngisho ngibuka i-TV show sengiyashesha ukubhoreka. Manje ngize lana ngizokhuluma ngokuthi umehluko we-TV ne-social media mkhulu kakhulu. Social media isithombe and isithombe asichazi lutho. I-TV show i-episode ewu-30 minutes. Kulo 30 minutes siyabona ukuthi ayibona intombazane. Hayibo, khuzeka sisi. Ungayikhuluma yonke into ofuna ukuyikhuluma kodwa musuze umbambazi. Kanti wena sekwenze njani kangaka? uSibindi wayesekuthembise, uyabo? Izinto sikhulunyiswa yi-TV. Sibonani? Sibona i-behavior kaTirelo ngoba u-desperate kulo season 3. Hayibo, yabo umgomo wakhe umsonga umncisha yonke i-oxygen akaboni. Kodwa indlela enza ngayo wenza sengathi uphoxe uAmahle. And ufuna uAmahle a-react. Yena uAmahle akaka-react, akakakhuluma izinto eziningi. Okuze kungimangaze mina ukuthi makufika uAmahle kokuqala wathi uTirelo nje ayingasondelani, ayingazijwayelani igabi. Jiki nangu yena usejwayela omunye igabi. Ngoba phela manje if unenkinga nomunye, khuluma yonke into ofuna ukuyikhuluma, usumthintelani, umbambathelani. Lokhu kuthinta yini? Ngoba phela lokhu akuthinta thina indlela esikufunda ngayo ngokwe-language yethu ngesiZulu uyam-undermine. Umthintelani? Asixoxeni fine. Mawufuna ukumgiva futhi mgive because ufike kwi-boyfriend yakho, right? Angithi amantombazane anjalo. Mawufuna ukumtshela indaba zakhe because i-boyfriend yakho ivulele isifuba, fine. Usumthintelani? Hayibo we guys, niyazi ukuthi ukuthinta hayibo. Umthintelani? Hayibo. Yazi umuntu mayeqhweba nje kuba ngazi khona into ayifunayo kuwe.
and usayifuna serious, umthintelani. Akamtshela yonke into afuna umtshela yona. Lokho kulungile, uyabhodla mangabe uyabhodla. Akamtshele futhi ukuthi yazi ungimushelile kuSibindi besiyihappy. Lokho kulungile ngoba phela ngithi ukhuluma inhliziyo yakhe, ukhuluma ingqondo yakhe. Usumthintelani ke? Umthintelani? Hayibo. Hayidirelo. uSibindi siyambona ukuthi wenzani. And uSibindi akadingi nanokuthi uzuchaza ukuthi kube khona into cha ayikho into angayichaza. Yabo uSibindi lo simbuka ku-TV show ile boyfriend lo osutshela abangani bakho bevele sayikahle oyima oyisicefe ngoba abangani sebeyamaza umuntu wakho. Ivele ile boyfriend lo ngisho umndeni ongathi ayikoda bakithi siyosiza ubani amhlukanise naye ngendlela ayiyo ku-TV ngoba akekho kind, akekho humble. Ngisho uthando ke asazi ukuthi uthando uSibindi into enjani. Akusiye nje umfana ongakwenza ukuthi vukuzeka kanje. Kodwa ke futhi siya understand ukushoda kwalezi izinto eziwuthando othandweni yize zizokwenza ukuthi ube kanje ungasaqondakali because uthando awulutholi. Attention oyifunayo awuyitholi, ukuneliseka awukutholi. Mhlambe kunganeliseka endaweni eyodwa. Nayo ke leyo nto ke yokuneliseka endaweni eyodwa. Uzokhala ukhaliswa imizwa. Uzokhala ukhaliswa ile yampahla ngoba phela manje shuthi le yaphathi mayi right ngoba shuthi khona indawo e-right. Le ndawo ke shuthi wena osuthi yiyo iqualify izuthando. Usungakhalela leyo nto kuphela. Uzucisha ufaile ngisho esikoleni. Uzuyikhohle na wena. Uzufuna ukuprovela umhlaba wonke ngale yandawo eyodwa. Uzuthi ufuna ukuya emshadweni ngale yandawo eyodwa. Ngiyaxolisa ukuthi ngikhuluma into eziningi. Ngifuna ukuzohlukanisa i-TV show ne-social media. Ku-TV show sisazoxabana and ukuba yifan kubhlungu ngoba ukuba yifan sekufunda la kwi-comment yakho usuthi wena uAmahle mase uyabo mawukhuluma ngoAmahle ukhulume kahle, mase ukhuluma ngoTirelo ukhuluma amagama adelelayo, ukhulume ngoTirelo kahle, mase ukhuluma ngoAmahle ukhuluma amagama adelelayo. Lokhu nje asikazi ukuthi lokhu yini. Kodwa ukuthi nazi izingane zi-desperate into esibone lapha ku-TV. Na i-behavior yabo into esibone lapha ku-TV. Nalento yokuthukana ke seningaze nithukane nge-TV show. Phela lezi izingane ezikhethele impilo. Abazali banabo ngempela, abazali babo banayo, imndeni abaphuma kuyo ikhona. Yesimbone yesi iyahluka kakhulu. Senithukanelani ke? Senithukanelani nize nibange ubuhle babo? Yabo mawubuka ichaos yona vele iba nomthelelo. Iyasho into oyibukayo ukuthi ubuka ichaos. Kufana nokudla. Mawudla into engekho right zinomthelelo. Ngiyayibona le chaos yale TV show ngoba manje ngeke ngiyibuza ukuthi senithukanelani. Ilaba phela ababanguSibindi thina siyababuka. Yiba abathandana noSibindi thina siyababuka. Kodwa ke uma sebeqala ke bekhuluma izinto ezi-wrong ila sifika khona nama-corrections. Ekufikeni nama-corrections ukuzolungisa ukuthi izingane ezinye ezibuka le TV show singaze sicabanga ukuthi into enhle le. Ngesikhathi izingane ezinye zicabanga ukuthi into enhle la ila sisho ukuthi khona ama-STDs lapha yana. Khona ama-STIs izipho ezithelelana ngocansi. uSibindi uthi akayisebenzisa i-condom. Nikusabe lokho. Nikusabe lokho. Lokho nje nikusabe. Nikusabe ngaphezulu ukuthi umfana uphuma kwi-family enjani. Kuyingozi kakhulu lokho ngoba agcini la ezifeni ezithelelana ngocansi. Kuyadlulela. Ngoba manje uma yena engayisebenzisa i-condom nezinye izinto zisengamnamathela. Mase zimnamathela abuye azoyinamathiselisa kubantu athandana nabo. Lapho kufanele singene simemezeke. Ngoba leyo ndawo leyo angifuni nje kube into ekhulunyelwa phansi. Angifuni kube into ezovinjwa ukuthi mhlambe uSibindi uhleka nobani kakhulu, i-chemistry yini, i-connection yini.
Angifuni nje leyo ndawo sikhulume sihlanegezele sishuga khosi into engekho. Ngoba ileyo ingozi. Ngaphezu kokuthi imali ikhona noma ayikho kuzoba ne-fame noma akukho fame bane-benefits hakuphi kunengozi laphayana. Ingozi yini? Lo mfana obahlanganisile uthi akakhondomayizi. Yileyo nto esifuna ukuthi ezinye iy'ngane zingalinge zicabanga ukuthi sibuka lapho sithi hey kwaze kwakuhle nayi into ubani ongafisi ukuba ilunga lomndeni nami sele kuye hey imfundo manje sinayo i-access kuyona. Noma phela kungeke kube ithina sonke abantwana bonke abayothola ama-funding kodwa kuyafundeka uphase uthole uxhaso ube yinto. Amathuba abazali abangawatholanga thina siyawathola. Nemisebenzi futhi engatholakali zikhona ezinye iy'ndlela zokwenza imali. Asifuni ukuyigqamisa lento yokuthi ifame noma umndeni wami sele sishiye ngaphandle ingozi. Uyabo? Asifuni leyo ndawo yengozi siyi-downplay. Uthi kunengozi la ubabona nje benje ngisho bengaphushana belwe kodwa nayo ingozi. Yabo, mase siyixoxa leyo ndaba. Kodwa manje sisalaphaya ku-TV show. Lona sithe shiso kwenziwa nini ilima ngoba nasi isithombe behleka uSphiwe usipostile asinandaba. Sisazokhuluma nge-TV show episode 11 iya episode 12. I-reality ke manje. I-reality ilento abayiphila thina singayazi. Kodwa uma sesikhulume into senze review uze kwi-live video uzochaza usushiswa yini because i-reality impilo yakho, right? Lento ke ifana nale fan eba obsessed, nale fan desperate ufuna ukuhamba echaza ngibabonile emall. Asikhulumi ngemall ohlangene kuyo nabo. Sikhuluma nge-TV show thina. Ikuphi inkinga? Live video sizochaza manje uchazani ngoba thina sibuka i-TV show. Izophela i-TV show mase ufika kumzuzu wokuchaza chazani ke. Hawu siyahamba umuntu uyaguduza kuyona yonke indawo ade ngibabone emall kwenziwa nini ilima abade bebahle asinandaba sibuka i-TV show. I-TV show bayikhele lokho ukuthi ibe ibhizinisi. Ngesikhathi kuyibhizinisi labo siyabasupport sibuke i-TV sixoxe ngakho. Kusimple nje kanjalo. Hawu banade ngimbona bebambele ngezandla sina sikhuluma ngo-episode 11. Episode 11 sibabaza umhlola ukuthi why uthi ngimzwela ubuhlungu wena uyizweli nobuhlungu. Umhlola akhona enye indaba. Ayiphele le video ngoba isiyindi lenye indaba izolandela. Sibabaza umhlola ku-episode 11 wena usitshela nge-mall. Sibeke ubani e-mall? E-mall sibeke ubani? Ngoba sik-episode 11 thina. How? Sibabaza ukuthi kodwa yena umfana obangwayo into yakhe ithini? Alright kahle hle. Sibabaza umhlola ku-TV. Ufuna ukusikhipha ku-TV show uyosifaka e-mall. Uyabona ukuthi nawe against ama-faves akho. Ngoba phela bona bakuyibhizinisi. Ibhizinisi siyalisupport ngekho sikhuluma. Ufuna ukusikhipha kwebhizinisi labo uyosifaka e-mall. Senzeni ke e-mall mabebambane ngezandla ngoba hlangene nale yase-mall. Le hlangane naye ile shuthiwe yathi lapha Mzansi Magic ngesikhathi 7 ebusuku ngesonto. Hayi asicishe i-TV silalele lo ade se-mall. Hawu bakwethu. Siyekeni sibuke le chaos esibukayo. I-choice yethu. Buke chaos phinde sikhulume ngayo. Sibuze ukuthi ekugcineni kufundwane ngoba kufanele sibuze ukuthi purpose yale TV show yini. Benifuna sibone ukuthi abantwana bakwisithembu bakanjani noma umpumelelo uzama ukwenzani. Umpumelelo lento ayenzayo uba no behind yona. Yebo sekuyimibuzo evela ngoba siyibukile i-TV show. Ngaze ngaqina ke izwi lami labo yaqinqo kodwa nje nginesiphithiphithi mangikhuluma ningixolele futhi kuleyo ndawo.
Ngiyabonga-ke kakhulu i-support. Bengizonikhumbuza ukuthi cha, kunomehluko omkhulu. I-TV show umsebenzi owakhiwe, iphrojekthi ephelele, kunabantu abakhulumayo, ngeke singakhulumi ngezenzo zabantu abavele ku-TV. Social media kungaba isithombe noma kube yividiyo, kodwa leyo video ayifani ne-episode yaku-TV. I-TV nje kusetshenziwe kabi. Washo no-Abo wathi naye uselapha ngemuva kuthanda kuzingane zesimba uyashutha. Lo msebenzi woku-TV enye indawo, sizokhuluma-ke ngalokhu okwakhiwe ukuthi asikubuke. Kuwamanga, kuyiqiniso, sizokhuluma ngakho. Made kukhona okhalayo, sizoshutha ade ekhala. Made kukhona othuka inhlamba, sizokhuluma ngokuthi ubani uyithukelana inhlamba. Uma kukuhle, sizokhuluma ukuthi kwaze kwakuhle lokhu. Uma kusibabazisa, sizobabaza. Isithombe-ke sishuthwe saphostwa ku-social media. Bengeke beshuthele iy'thombe beyifake lapha ku-TV. I-TV ine-direction yayo. Direction yayo ihamba nayo ini? I-drama, i-chaos. Izinto abazenzayo yilezi esiyikhulumayo. Asididekile-ke thina ngoba i-TV show inendawo yayo, social media inendawo yayo. Ngabe ngimemezelani? Hayi-ke, bye-ke guys, siyabonga i-support la ku-YouTube, siyabonga kakhulu. Laba abasathanda ukuthi siqhubeke sixoxe nge-TV show, sizoqhubeka sixoxe. Laba abangayithandi sithi futhi ningayibhori guys, into ongayithandi usuke ungayithandi. Injalo nje indaba. Into ongayithandi ngempela usuke ungayithandi. Laba esibuka nayo i-TV show, esaqhubeka sixoxe, siyababaza ukuthi hawu, nawu 3 days usumvukuza kabi. Sevukuza indaba zokuthi uthi amahle kwaba yinya. Kunani? Hawu. Direlo naye usenza ngathi kuSibindi wafica yedwa. Hey, kodwa phela kubuhlungu bakithi, ukuphoxeka. Shuthi wayebona yini ukuthi uzosala yedwa. Akusasaleki-ke yedwa. Kodwa ubeyithembelani leyo nto ukuthi uzosala yedwa kuSibindi? Ubeyithembelani engamficanga eyedwa? Ubeyithembelani ngempela? uSibindi ingane kaMseleki, uMseleki usenonumber 5 manje. UMseleki enonumber 5 uke ekhuluma ngezancinza, ekhuluma namakhosikazi akhe. Ubeyithembelani le nto Tirelo? Ngoba manje lezi zinto ayithembile yize sezimphoqa. uSibindi unesitayela sokuthi washintsha indawo uyashintsha. Shuthe segoli babezwana kakhulu, bambuyisa ke egoli ngeindaba zaQueen Loli, abasazwani kakhulu. Futhi wabona omusha uyashintsha. Kodwa abantu bafunda ngamaphutha. Asiqhubekeni-ke nge-TV show kube mnandi. Bye.